Lapha kusemsakazweni iKwezi ku-90.5 no-107.7 Sun FM. Igama uPhakamani kaMkhwanazi. Namhlanje sisemnambithi endaweni yase-Watersmith ePhayikeni eYidendeni. SikwaMiya sivakashele umama uMiya wazeka kanjalo kubalali beKwezi nakuMasibumbane. Mama, ngicela ukunikeza ithuba usibingelele. Ngiyabingelela basakazi beKwezi FM, inkanyezi yokusa eshintsha impilo zabantu. Ngiyathoba kakhulu ukuthi namhlanje ngibe wokhethiwe nami ukuthi ngivakashelwe yiKwezi. Mama, siyabonga ukuthi usamukele ekhaya kwaMiya. Lelo Kwezi asisho ukuthi lina kuyingxenye yokubheka umthelela weKwezi empilweni zabantu njengoba sigubha iminyaka engama-30 iKwezi laba khona lesakazelo umphakathi endaweni ezahlukahlukene. Kodwa ukuhambela kwethu kwaMiya namhlanje ingoba umama uMiya kunendaba nayo angayikhuluma ngoNkulunkulu emsiza ngeKwezi. Kodwa siyathanda ukuthola ungubani umama uMiya, umama uMangwenya Miya. Uchaza ukuthi wazalwa kwaNgwenya kodwa-ke waganela kwaMiya. Ungubani? Umama Mangwenya Anastasia Thokozile wagana kaMiya, ezalwa kwaNgwenya. Ngazalelwa endaweni yaseBergville. Ngokomshado ngashadela endaweni yaseJoburg. Sahamba-ke isikhathi emva kokudlula kababa emhlabeni, kuwukuthi sasesivele sisohlelweni lokuzokwakha emakhaya. Ngase ngibona kukuhle ukuthi ngiqhubeke naye kufisa. Yingakho-ke namhlanje sengisemnambithi ngisePhayikeni. Mhlawumbe unabantwana abangaki nje mama? Nginabantwana abahlanu. uNkulunkulu wangibusisa ngamantombazane 3 nabafana 2. Siyafisa ukuzwa indaba yakho ngeKwezi nokuthi uNkulunkulu kusize kanjani ngomsakazo. Mhlawumbe siqale la ekutheni wahlangana kanjani noma walithola kanjani iKwezi leli sikhuluma ukuthi kuba iminyaka engama-30 kulo nyaka. uNkulunkulu wangenzela umusa, wangenzela isimangaliso at the same time, ngoba ngikhumbula ukuthi ngalithola ngonyaka engangishawe yi-stroke ngawo. It was 2015. Nganginenyanga cishe ngibuyile esibhedlela ngingakakwazi ukwenza lutho. Ngisathathwa ngibekwe embhedeni, ngithathwe ngibeke wheelchair, ngigezwa, ngenziwa yonke into nje ongahle uyicabange. Mhlawumbe sikushaya sikuthola ukuphi nendawo ushawe i-stroke? Ngangiya emsebenzini, kufanele i-shift yami yayiyongena kufanele ngingene u-2. Ngokuthi ngangilale ngizwa ukuthi ngathi angikho right, ngasheshe ngagibela ngithi ngiyoqala eklinikhi eGate eMnambithi. Ngithe uma ngigibela-ke ngiyofika eGate, ngafika ngahlala nami njengabo bonke abantu abeze eklinikhi. Sengikwenzile lokho because kwafika isikhathi sokuthi ngingene ku-doctor. Sengingenile ku-doctor, angazi kwenzakalani ngoba wangihlola nje udokotela wasethi sengingahamba mangabe ngizwa ngingabi right ngiphinde ngibuye. Alright, sengikwenzile lokho ngasukuma. Angazi-ke udokotela yini ayinothisa kimi ngoba ngambona nje engibamba ethi nginesiyezi yini. Ngithi mina cha, athi ayakuhlale phansi. Ngahlala wa-check-a omunye wase ngibuza ukuthi sowungahamba so-right, ngathi yebo. Kwakusukuma kwami-ke lapho-ke kwakuphela kwendaba, angazi ukuthi kwaphinde kwenzakala emva kwalokho. Ngaphaphama after 3 weeks ila engizwa kuthiwa ngangisesibhedlela khona. Emva kwamaviki 3? Yebo. Kodwa wayigcina wena ulapha? Ngayigcina mina ngiseklinikhi. Ukungena kwami ukuthi ngangena kanjani esibhedlela angazi. Kwaya-ke ngokusizwa uNkulunkulu-ke ngaze ngaphuma-ke esibhedlela. Uma ngiphuma esibhedlela angisakwazi ukuhamba. Sengihamba nge-wheelchair. Hhayi-ke abantwana-ke bazama i-cab-ke ingiletheke la ekhaya. Ngangisala ngedwa ngoba abantwana fanele baye esikoleni, nalo notohozayo fanele aye etohweni lakhe. Bakwazi ukuhlala. Bakwazi ukuhlala bangigade. Fanele uma behamba badonse isivalo.
ngisale ngaphakathi. Bese kukhuluma iradio ukuze mhlambe kuba khona ozongibona ezwe ukuthi ngikhona ngaphakathi. Uhleli wedwa la endlini kodwa iradio Iyakhala yebo. Kodwa-ke nje kukhalela nje isiteshi nje engesisigagule yebo. Ayi kodwa nje isimangalise engasibona ukuthi uNkulunkulu abenza abantwana bakhohle ukuvula umsakazo ngalelo langa. Awu kanti futhi bathe mabethe siyahamba ngathi mina ngicela ningibeke ku-wheelchair khona ngizothi emini ngizama ukutotoba ngiyohlala e-dining room. Hayi bangibeke ku-wheelchair. Bese kufika kimi ukuthi hayi umsakazo awukhali abantu bazofike bajike. Ngiphusha i-wheelchair yami ngiya emsakazweni. Fike ngiwuvule. Eyi ukhohoze nje into engingayazi ngibathe ngiyakrufa ukhohoze kuze kube kufika la kwakune-chorus nje eyayicula. Ayi ngiyilalele ngilinde engisitholayo. Ngilinde ngoba angazi noma yiso lesi engifike ngisifunayo noma yini. Wawazi ukuthi ufuna siphi? Ngangazi ngangifuna lesi nje sesilalelwayo lesi esijwayelekile. Uma iphela le chorus kuphinde kungene iculo lesonto. Hawu angangakujwayela-ke lokho ngilalele bese enhliziyweni yami kufika ukuthi hhayi ake ngisiyeke le siteshi ngize ngizwe ukuthi kuzothiwa isiteshi bani lesi. Khumbula ilanga lakhona kwakuwuhlelo likaDuduzanani laliphethwe uMajobe Maphanga. Waqondana nalo? Ngaqonda mangithi asho-ke nguMajobe Maphanga uhlelo uDuduzanani iradio Khwezi. Angiyazi awu kepha yaze yamnandi yaze yangibusisa. Alright ngiqhubeke-ke nayo ngilalele basho iy'namba zemfihlakalo. Ngiyazi imfihlakalo eyisho-ke ukuthi yini nje basho ney'namba zasemsakazweni ofona ngazo. Ayi nangakusasa ngilalele bese ngithi kubantwana aninongisondezela ipeni nephepha la. Bakusondeze bazishiye inamba ngibhale phansi. Bazisho ngibhale phansi ezemfihlakalo ngibhale phansi. Kuthi ngelinye ilanga kungene omunye unkosikazi nje engimaziyo besihamba naye emabhasini sikhonza naye futhi. Uvakashele la ekhaya? Cha ungena emsakazweni. Umuzi emsakazweni. Ngithi hawu kanti no mama uNkabinde bayangena emsakazweni kusho ukuthi nami ngingangena. Hawu ngimuzwe bese ngingena futhi ngakusasa ngiduduze yena owayekade enomfowabo owayesesibhedlela wayethole ingozi yemoto. Kusho ukuthi-ke belokhu bengizwa-ke ngivama ukungena. Kanti ukhona futhi omunye olalele umfana wakaSibisi uFebruary 2 eMasibumbane. Kusho ukuthi ngokulalela uFebruary angizwe abuzise ebhasini ebengigibela ngoba besigibela nabo. Kuwukuthi nje asazani ngey'ndaba zokukholwa kanjalo. Hawu ngifuna umama wakwaMiya uthe mayesho lapha emsakazweni wathi ungasephayikeni ey'tendeni. Abesevela lo mama uNkabinde yathi mina ngiyamazi ngikhonza naye acele inamba yami amnike. Angifonele ngizoza ngizokubona thuke le ndoda besa kangaka. Hhayi-ke aze abe uyafika. Afika asho ukuthi ungizwe emsakazweni yena uwumlaleli we-radio Khwezi angichazele ngekhwezi. Kuwukuthi ungichazela ngento nami esenginaloko ukuthi ngiyayithanda ngoba manje ngiyithole ngalela langa ngithi ngivula umsakazo. Hawu ngilandelele akhuthale naye akhuthale nje nokuzongibona nje aloyo ngilandisa aze abe ufika ekutheni eKhwezini khona noMasibumbane. Angitshele ngoMasibumbane ngithi mina hayi ngiyakuzwa ngiyathanda kodwa-ke ngeke ngijoyine. Athi yini isizathu? Ngithi isizathu sami ukuthi angikhoni ukuhamba. So angithandi ukuba umthwalo ebantwini njengoba uthi uzongilanda awunamoto ngizobe ngihamba ngani. Athi uNkulunkulu uzolenza icebo. Abese athi mangiphinde ngibuya ngizobuya namafomu kaMasibumbane ahambe. Ayi aphinde abuye. Athi
ngicela ugcwalise leli fomu noma uthi abantwana bakugcwalisele leli fomu. Ngithi mina cha, ngicela ukuligcwalisa ukhona, hhayi ngiligcwalise ahambe nayo. Isikhathi afone athi uMasibumbane uzobe usemoba kagogo uMangubane Nyembe. Ngiyafisa ukuthi ube khona. Ngiphindele la ekutheni ngoba angikwazi ukuhamba. Athi futhi uNkulunkulu uzolenza icebo. Athi ngicela ulunge sizokuthatha ngesikhathi esithile. Awu, ngingalindele fika imoto. Mayifika kanti kufika umuntu okhonza nontombazane wami. Oh, yebo. Hawu, ngibone bejabulelana nje, hhayi silanda umama. Hawu, kwakuwusicelo mdlonana Oh, uwonke. Bewukuhamba kwami-ke nabo-ke sika gogo uMangubane. La ngafika ngaqala ukubona khona umama Mqwabe, omama Ngwenya, nje amalunga oshuziwe. Nkosi yami, ngendlela engafike ngaphatheka kahle ngayo. Ngabona ukuthi ngabe ngiyazibambezela uma ngingamjoyini uMasibumbane. Kwaba ukujoyina kwami uMasibumbane. Ngoba kusho ukuthi enhliziyweni yami nganginokuzijaja ukuthi mina angifani nabanye, angisezukwazi ukwenza izinto ezenziwa ngabanye ngenxa yokungaphili. Kodwa nje uMasibumbane wangibuyisela lelo themba. Ngazibona nami ukuthi hawu kanti ngiwumuntu. Kukhona abantu engimukelekayo kubo. Ngoba uma sikade sikwazi izolo uwuwe uwuphakamani, sesikubona kusasa sowungenye into. Nathi thina esisondele eduze kwakho siyahlehla. Sibe namagama esiwashoyo azofika ashaya enhliziyweni akulimaze. Kanti kuyakhela konke lokho. Okusho ukuthi mina vele sengiyinto nje ukuthi ngihlale la ngihleli khona. Angisesiye umuntu, angisafanele ngihlangane nabanye abantu. Kodwa nje ngokuthola uMasibumbane ngiyahamba ngaze Ekhwezini, ngaze oPhakamane. Hawu, ngazochule, ngazosaziso nje. Yebo. Nginombuzo-ke lama. Uthi umbuzo wami wathatha inombolo zemfihlakalo uhlangana nomsakazo. Uzosichazele kahle likaMasibumbane. Umbuzo wami uthi wenza kanjani, kwakulekelela kanjani ukuxhumana nomsakazo esimweni sakho? Kwakusiza kanjani ngokomoya? Kwangisiza kakhulu ngoba ukusuka ngaleli langa ngikade ngisuka kuMasibumbane ngiqeda ukujoyina uMasibumbane. Ngafika nje nginogqozi lokuthi sengizongena njalo emsakazweni. Ngizongena ngize ngingene nasey'nambeni zemfihlakalo. Kwangisiza, bangikhulekisa abantwana bakaNkulunkulu. Okwangimangaza abafunanga gama lami, abafunanga kwazi isibongo, balalela nje inkinga yami, bangikhulekisa. Bangithwala ngemkhuleko. Nje yila kwafika khona kimi engqondweni ukuthi ya kusho ukuthi all along bengisonta kodwa bengingazani noNkulunkulu. Bengingazani noJesu noma Bengisonta kusho ukuthi bengiyi-church goer. Yebo. Kodwa ngingazani nalo muntu engithi ngiyamkhonza. Ngikhonza nje ngoba ngiyakhonza kuthiwa 1 2 3 4 noma mi ukhona. Yasengikhanyela ukuthi kwafakazeleka lezi zinto engizilalela manje Ekhwezini. Ngase ngicela abantwana ngathi ngicela ningithengele umsakazo wami nje omncane ozohlala ekamereni lami. Owakho-ke manje uhlala kwena. Ongeke nje uthinte umuntu, ongeke ashintshe stage nangelilodwa ilanga. Ngoba phela ngithi bane-radio yabo bona endlini. Ngiyazalelela-ke Ekhwezi ubusuku nemini nje. Iyona mpilo yami. Iyona mpilo yami futhi ngiyayiqhenya kakhulu ngeKhwezi. Ngoba noma sengifikile kwasiza abantu, ngathola nje ukumukeleka, ngathola abanye abaxakeke ngaphezulu kwami. Ngazibona ngathi Nkosi yami ngicishe ngenza iphutha lokuthi ngizijaje ukuthi nje mina kusho ukuthi nje sengiyofa nje ngihleli la. Kodwa nje kuko konke kunabantu engifisayo ukubabonga kulolu hambo engilihambile. Kunomama owumakhelwane akasekho-ke usesenkosini, kodwa nje igalelo lakhe owayefika njalo azongibona afike ngikhale wangithethisa ngelinye ilanga wathi uyabona mntanami ngeke ngiseze ukubona ngoba njalo uma ngifika ufike ukhale. Mukela isimo njengoba sinjalo, ubonge ukuthi ngoba uyalivusa ikhanda uyababona abantu abakho. Elokhu ethethe esho njalo, waza kwakabili kwakathathu kulokhu
wathi yabona namhlanje Thoko uke wakhala ngizokufaka impama. Oh, Madlamini usuzongishaya, wathi ngizokushaya impela ngikhathele nje yile nyembezi zakho. Hayi sixoxe kube kuhle ngiyibambe inyembezi. Athi mase ehamba ethi ngaze ngajabula. Namhlanje wazokwenza into engijabulisayo. Kuwukuthi lo mama uzongibona nje wayexakekile empilweni ngoba siyaxakeka empilweni. Enomntana wakhe ofundayo wahluleka endleleni ukumfundisa. Ngamthatha umntwana ngamkhulisa ngamfundisa baze baphasa umatric nomfana wami. Ewumngane womfana wami omdala. Hayi-ke nje sasagcina siwumndeni ngaleyo ndlela. Kodwa nje igalelo lakhe laba likhulu empilweni yami ngoba uyena owanginika le nkonzo yokumukela ukuthi zimukele unje akufake kuso. Wathi futhi ubekhona uNkulunkulu kwenzeka konke bekhona. Kukhona igama othe linendaba lithi abide with me. Ngamanye masingathi inkosi ihlala nami. Awusiqoqela fushane lithini empilweni yakho leli gama ukuthi kunendaba kuleli gama? Ekufikeni kuka February 2 engitshela ngekhwezi, ngililalela ikhwezi, ngilalela ney'nkinga zabantu, ngilalela nje konke. Kufike ilanga lokuthi-ke sesiya kuMasibumbane, ngiyoqala ukufika kuMasibumbane, ngibafice kube kuhle. Bese nginkenteza nje endlebeni zami ukuthi ngelinye ilanga intombazane eyayihamba ngendiza yathi indiza makubonakala ukuthi iluze icontrol ifuna ukuphahlazeka. Kuthiwa yamemeza yathi hlala nami Nkosi. Ngabuka ubunzima engikubo ngesimo sempilo. Ngazibuka ngathi engathi Nkosi ubungangifanisa naleya ntombazane eyathi abide with me. Lasuka kanjalo igama lami. Yebo. Awungizwa kahle. Sesiyaka ekuphetheni ke ma. Ngifisa ukuzwa la, ngiyakhumbula kukhona umhlangano esesaba nawo uMasibumbane. Yebo. La wawunikeza ubufakazi ukuthi uNkulunkulu wakusiza kanjani ngomsakazo. Wasukhuluma indaba eyayithi wawumuntu okhuthalela ukubhaka. Yebo. Wathi ngaleli langa naleli khekhe nje elidliwa namhlanje uyajabula ukuthi wakusiza uNkulunkulu uvuke ebuthakeni. Lalibhakwa wena. Khona okuncane ongakusho lapha. Khona izinto sokwazi ukuzenza owangasakwazi ukuzenza. Kakhulu. Wangisiza uNkulunkulu. Wangisiza ukuhlangana nekhwezi. La okokuqala la ngenza ngazana noNkulunkulu. La ngenza ngangabi namahloni ngevangeli. Emva kwaloko ngazemukela. Ngathatha igxathu eliyaphambili ngathi Nkosi mina nginesitifiketi sokupheka njengoba ngalimala ngangisebenza ehhotela. Usebenza ngiwuchef ehhotela. Nginesitifiketi sokupheka, nginesitifiketi sokubhaka. Kodwa manje ngesimo esengikuso ngibona nje sengihleli. Hleli nezinto zakho manje wayifundela uzazi. Ngacela abantwana ngathi ngisondezeleni itafula la, ngisondeze istofu, ngisondezele u1 no2 no3. Kwakuhlala nje mangizosebenza nje kuhlala la kungisurround kanje netafula lami nestofu sami. Ngokusizwa uNkulunkulu sengiyakwazi ukubhaka. Ngibuyelile ngiyakwazi ukubhaka. Ngiyakwazi nokubeka isinkwa etafuleni. Umuntu athi nje awungenzele ibhakede ngilenze. Awungenzele noma nhloboni yekhekhe ngilenze. Kungisize. Ngoba nabantwana ngaleso sikhathi bebesaqala ukusebenza nje isimo sinzima la ekhaya ubaba akasekho. Kodwa nje uNkulunkulu wahamba nami ukuze kube manje. Kunamhlanje nje ngizolidla futhi ikhekhe. Sizolidla. Siyabonga kakhulu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wayibuyisela lezi zinto. Yebo, uma kuthiwa uNkulunkulu ubuyisa izinto zomuntu edliwe isikhonyana. Nginobufakazi balokho zabuya. Siyabonga. Sasiphetha ke nje ma. Umthandazo wakho nesifiso nezifiso zakho nje empilweni kusuka manje. Ngithandazela kakhulu uNkulunkulu. Impilo yami sengayimukela ukuthi vele ngiyoze ngihambe nje nginje. Bese ngicela manje kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akangisize abantwana bami bazane noNkulunkulu. Abantwana bakho bazane. Okwesibili nalabo abasebenzayo. Njengoba nibona nje kuney'nqumbi zey'nhlabathi ney'tini kunjena kunje.
bazama ukulungisa ikhaya. Mthandazo wami ukuthe ekutheni uNkulunkulu ngicela baphumelelise kwabakufisayo uNkulunkulu abapha amandla. Kodwa-ke ivangeli engilishumayela la ekhaya njalo ngiyaye ngithi ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova. Ekugcineni okusenhlizweni yakho nje ukhalasela ikhwezi ligubha iminyaka engama-30. Hey, kuyisimangaliso sikaNkulunkulu. Ngangingacabangi nanokuthi le minyaka engama-30 yofika ngikhona emhlabeni, kodwa nje naku ngikhona, siyigubha kumnandi kuhle, impilo iyaqhubeka. Sifisela nje abasakazi bethu, ikhaya, i-management yekhwezi, ngifisa nje bakhule badlondlobale usuku nosuku, ngoba ngabasakazi bethu sithola abantwana bethu, sithola amadodana, amadodakazi nje. Kumnandi nje ukuba sekhwezini, kumnandi, nginethezekile. Ngiyaye ngithi nakubazalwane engikhonza nabo ngithi ngicebe kakhulu mina ngoba nginekhwezi. Ngicela nje ukubonga kunabantu nje ngicela ukubabonga abangibambise kule ndlela engihambayo emva kokushaywa i-stroke. Ngibonga kakhulu kumalunga aseMnambithi ngendlela angibekezelela ngayo from 2015 kuze kube manje. Angikaze ngibathole beshintshile ngendlela abangibekezelela ngayo, ngendlela nje abanginakekela nangayo. Ngiyabonga kakhulu, bonga kakhulu kumama Mqwabe oyaye angabheki nanokuthi unani ephaketheni. Uma kade sihambile siye la siye khona, uma sesibuya akakhathali ukungiphelezela, angibeke edrobheni, angigibelise ngize ngizofika ekhaya. Mase ngifikile ekhaya ngisho sengihambile ntombazane sengisekhaya nje. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Ngibonge kuFebruary owangikhanyisela ngekhwezi, ngase ngilizwile kodwa nje wangicacisela nangoMasibumbane ngaze ngaba yilunga. Ngibonge kakhulu kuwonke owayinikela ngisho nangemoto yakhe, bengilanda bengisa la ngifisa ukuya khona. Ngiyabonga, ngibonga kakhulu nje ukuba sekhwezini kwangenza nganento zonke. Ngingabonga kubantwana bami ngoba uma kuthiwa uyahamba uMasibumbane uye ekhwezini, angisebenzi, ngiyaye ngithi Musi, Sonto, kuyahanjwa ngedate ethile, ane ngizame, bazame bahlanganise ngihambe ngiyofika la ngifuna ukufika khona. Kogogo Sithole, ko-Escort ngibuya khona nje, kuningi la ngibuya khona. Ngibuya koDlamini, siyofihla ubaba Dlamini nje ngokusizwa abantwana. Sibonga kakhulu ma. Siyabonga.